Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my fans on TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm joined by my brother Kamabanu Pumangupi. Umenzi from Witbank. Yeah. Kaizer Chiefs supporter. Yes. Nami nje ngimlandeli o just onikeza ipraise kuphela. Yes. I give praise to Cross. Abantu abaningi abampraise lo umlungu wethu abampraise umlungu wethu the way azidlalela ngakhona lamalanga ngathi asimbona sirecognize siphinde sinikeze no Ox bafethu after a criticism engaka nangu Ox uvukile other than that bafethu we support the Kaizer Chiefs win or lose sikhona stadium asicomplain thina ukuthi ubani bamfaka nini umsebenzi wabo coach asikwazi thina singama supporters ngiyabonga mfethu Sundowns Pirates winner. No, ngicela ukuthi kuwini Sundowns. Ufuna ibhakani yalishawa. I hate everything. I wish ukuthi Pirates lose nakulama replay la wase TV. Ilose kubo. Idliwe wawa. Uma idlala TV bathi replay idliwe futhi. Sokazona nakusokazona. Ishawe ithandi leya. Amara nama Sundowns angifuni nayo. Nase training idliwe. Ngathi bangadraw nase training. Ngifuni win. Ujabulise lo muntu la eceleni kwakho. Nase training lo muntu. Akangibhadali just nase training njani Angifuni at all. Hayi. Uyabona lama game lawa ba repeat e-TV. Ngathi ngadliwa bathi score say 3-1 isitshintshile. Sikupuke every day uma idlala baye repeat one goal more. Injury time. One goal injury idliwe. But now ayikuthi ngiyakuthanda phela. Angikuthandi. Thank you.